Ya sanibona. Ipushukile inombo lo. Okay, nginenkinga serious okay. Okay akasafuna ukwehla esikhundleni. Okay akasafuna ukwehla esikhundleni ubusy akasalibambi nocingo. Kodwa ke ngibe nenhlanhla enkulu kakhulu namhlanje engehlele ekuthenini lapha ekhaya womunye imizi yakithi olapha eMzinyathi. Ngaphike khona ngoba sibhizi nje sigamenxa ukhula silungiselela umcimbi omkhulu ozoba ngesonto nge3 olapha eMzinyathi eNanda aphesheya nje kwasekhanyeni. Ngaba nenhlanhla ke mina ngathi mangabe ke kwakheka lapha emzini kaBaba kwaba ukuthi bafika umakhelwane bonke kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke umkhulu kunabo bonke ubaba inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu. Umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane mntanami ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona. Uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka. Ngiyacela ukuthi amaqhuno ayivule izandla. Ngajabula ngafa ukuthi lapho nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ngilungisa isimo esokuthi icente iceke ilungisele ukuthi iyimbali zonyazi ezikwazi ukuthi umemulo uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke cabanga usobe sinazo insizwa lapha umjolist insizwa ulimithi umfokanala uNuba ngoba uNuba usenhlizweni enkulu ngokuthanda kakhulu uNyazi lamthanda uNuba. Uzobe khona umthandeni igcokamelisha ezobe likhona bese kuba umfowethu uSjava. Yona abantu phela uNyazi elingicelele ukuthi impela kungakuhle impela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalelise ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigida ke mina umakhelwane wami ngwaphosa itshelifiki ushaye utha ke ongake intaba impela uyasho uthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akukhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi eyinkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu lokho kuyakhuthaza ngoba ukwenza omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ubesikwenza nangelinye ilanga. Mangabe ke esincokola ke nomlomo wasezulwini ke usiyabuza ukuthi hawu ubuyeni niphesheya ngithi mina ngibuye ngesonto baba. Usithi ke cha isikhundla sakho usilandele K cha ngase ngimceba kokhe ukuthi cha baba okay akasafuna isikhundla sami. Esithi ke inkosi cha akeze la ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho. Abuye afika la azosibuyisa isikhundla. Okay ke naye singaba khona naye ngesonto lapha ke emzini wenkosi ikhona iparking amachunweni January bese ke sehlela ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle impela kodwa ke okay naye siyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela ngoba hayi amabamba futhi bayakhala abantu ngawo okay bathi udlu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano okay ucebile kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile. Ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho kubefundisi ukuthi okay wadla inkukhu seyiphutshukile lezo ndaba. Hos zoqula amacala akho okay njalo nje cha okay buyisa manje isikhundla sami buyisa isikhundla sami futhi ngiyafisela okuhle kodwa mntaka baba ngoba ushaya amaphuzu abalekela kakhulu kanti uphethe ngobambisile wakhuluma ngendaba yamalobolo ngoba besiphuma nje silweni sihamba nomfoka amancinza ke umeli uSumfoka Zondi ke umongameli weBusiness Forum in South Africa ke aphinde futhi abe ingxenye yobukhosi bakwaZondi ke impela ke bizwe isilo samabandla wonke ngamphelezela ke njengami njengomunye wayi-top 6 eNdlunkulu yakwaZulu nami ngise committee eliphezulu eNdlunkulu kaZulu. Ngakho ke kubalekile ke ukuthi ngiliphezele iqhawe lakithi
kwakhulunywa izinto ezinhle neziyaphambili nezothuthukisa isizwe sawuphunga namageba kwiwe phambili. Fike-ke nami-ke ngaliputshuza-ke lolo daba ukuthi ewu impela ibamba lami lapha bayede likhalile ngamalobolo. Nami futhi impela ayi angifuni ukumphisa ngoba insizwe eziningi ke ayiganiwe. Cha kwabanjalo-ke sathi-ke isilo cha sazohlala phansi libukisiswe lolo daba ngoba vele kwakuyisinqumo sobandlululo. Thandile igama elinjalo livela kungakayidaba injalo nje kanzakwethu. Emveni kwalokho-ke bakwethu ngifuna ukuqonda ngqo ngiqondele eMkhanyakude ke ukhansela uMdaka okuyimeya khona intulo le imeya lapha eMkhanyakude akekho kungazi ukuthi ubaba uMdaka usopolitiki omdala lapha kwaZulu. Abaningi bangangamazi kodwa is a traditional politician laba usopolitiki abanaka kakhulu intuthuko yomphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ba-understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani zemphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo. Bathi bahlula baze bahlule nayinkatha etihambisa uJojo Tank odwa uJojo Tank ukwenza idile lomcimbi elingaphezulu koJojo Tank aba 100 ibudget yalo mcimbi kuhambiswa uJojo Tank nembuzi embili nejingi inkosi ubani izijingi ngoba vele batholile abantu banezungu manje bahlele emakhaya abasebenzi uthola ibhasi lamahala lama food parcel vele kuzoyiyo lo mcimbi yabona bese kwenzakalayo okungeyona into wrong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle. Namanje ke uMdaka ke ngitholile lapha ukuthi uMkhanyakude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile. Iphutha lakhe elikhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento ye-instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time uMkhanyakude ube ne-instability engaka politically yabona. Okusho ukuthi abantu baseMkhanyakude nabo khona bangakwenzi kahle ngoba umasipala njengomkhanyakude kunenkinga engaka yamanzi. Bese kubalekile ukuthi ube ne-stability ukuze sikwazi ukuthi i-problem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzo lonke imali fanele ayifake ngaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa. Akufananga khona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kule masipala lo kade ephethe uthula sizwe uyishaye ibhuqi imali yakho ethenga ospa akaze nje inhlobo nje ize lutho akuholwa khona ngisho ithishu okushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho. Imali yakhe yokuthula sizwe uthenga umasipala usuku nosuku lenjalo idatha liyabheda ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshola ngakusasa ngisho ngisho libeni ngoba umuntu mayiphethe uyabheda nje angaloku nabukeliswa ontuli bayamsaba nama kumena ngathi ubeya phesheya nontuli abalekile phesheya lapha exawe izinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya. Ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende nguya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucacise mawupepenyeka nomxhasho wasomabhizinisi abathize ungasikhumbuza uNdebele owanikezwa osompontileka imoto ye1 million lalisabatshazwa ngalezi ayikhathi 30 million lalisabatshazwa anoma kokuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje unduna kula kwaZulu yabona ngoba lento yoba omakhaya idlele iwrong. Uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka thina sasumlando kade sasibuka sithule nje. Yakhumbula ngo2015 engena ku-SABC3 News uDokotela uZweli Mkhize ezodefenda iproject yakwa-National Department of Agriculture ethi umkakho ithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake there was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into njalo
Sawudlala ngathi sibadala manje. Ayikho into enjalo ayikho nje. Ifana nse lento yasho baba uZuma ebuzwe indabeni BBC News. Kuthiwa uDuduzane njoba multi-billionaire nje uDuduzane kwenzakala kanjani ukuthi aqhamuke evumbu nje uyisebenze kanjani le mali engaka senayo. Impendulo yakanqamalala yaba labo ubudedengu phakathi njengoba bonke abaholi yaba labo ubudedengu phakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own a son of the president on his own climbing the ladder to become the millionaire is questionable. Wake up, young people. Wake up, South Africans. And the country is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. Izinto lezi esezenzekile emlandweni. Nawe akantuli yonke wethu. Asilindele ukuthi ungadakwa blue light into a level yokuthi uzuthatha imillion lapha kokubentela. Uwena uthi wena kuphenywe ntuli. Kuphenywe udaba lwe youth fund. Ukuthi yenzeke kanjani obani uthole kanjani nobani uthole kanjani kodwa utholakala wena uthola imillion uspend imillion ngeholiday lapha unknown. Mina ngihambe kwaGuga amaqakala ngibheke eMelika ngijika amazwe awu20 ngivakashiswa amazweni engingawazi phethwe umkhuhlane international flu ngiyamabhlungu isifufuba la ngihogela imoya yakothoko emakwelekweleni ngihogela imoya yako Italy Rome ngihogela imoya yako DRC lapha impini inuka ikhwapha du airport yakho inuka ikhwapha ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Masimbe airline to Ethiopia airline. Habon. Ngaqala mina uthi khona igule ethandwa ngalolu hlobo. Sanga gibele duze kwesigule singakanani. Wathatha umbhede igule zo6 wabe kumbhede wesigule ngaphezulu lo dokotela kasebasikakile lapha. Sigqiniselo la ngakithi. Ngithi mina bamsengana ubusiness class lo muntu. Yabona. Ushintshwa khona la. Shambe. Hey, ngibukela ukukhulu. Hey, let me shut up. Kodwa khona bahamba ngama-business class, ngama-Emirates, ngama-private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Ngisuke lapho-ke ngiqonde ngqo umama unamagugu simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekhulele eGoli kakhulu kodwa kuyafika lapho kwaZulu ke yaziza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 ubhizi khankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009. Comments history ngiyazi izinto ngiyazazi angifundi iphepha ngifunda pen ilula konke nje ulula konke kuphukile inombolo ngishike mina unomagugu lobe phafa nje ngiyaphafa ayothela abantu advise abathi ayibaqondalisa awuyaphafa bamthukela hayi awuyaphafa hayi ngiyahleka mina ngiyantshena ngibuyile khulunywa amaphuzu la manje qondwe ngqo amaphuzu unjalo nje emveni kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga health care city oqala inkinga ziningi lapha kwaba nenkinga yamathenda ama-security omantshinga abagade ibhedlela kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda akhona ahamba kanjani ngokwe-authority yabona. Sathula-ke sabuka-ke sathi mangabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile sabuka inkinga eningi kodwa kwakhombisa ukuba nophawu oluhle kwi-first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo. Kule second term asikaboni ukuthi ukuphase kwenzile nangakwenzanga kodwa sisabuka nje siqolozele kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile ireport yezinto eziningi esiyiphawula abantu oluthinta including nento ethinta uJesinta
Ngobese uMrs Zuma intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo yasebenza nalapha engithi mina Jacinta ngiyakubongela well done ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi-freedom charter kwi-constitutional yezwe enethi freedom of speech uyakhovwa thiwe yiba mkhovwa la ekhaya umthetho cha akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process asebenzise platform ongeyona yakhe ufeza inhloso zakhe kodwa wena uzange ukwenze lokho ubu-exercise i-right yakho eceleni bona base beyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni base beyiqhelelanisa nawe which is totally wrong ukuthi bakuxoshe ngizwile kuthiwa ke kube ne-influence kamama uNomagugu akumfanele lokho mina ngokumazi kwami akumfanele lokho futhi nawe uphikile kwa-SAFM ukuthi kungenzeka ukuthi kunensolo njengalezo singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona bese ngithi ke mina emashini yakho yokulona amakwelekwele asiwafuni vele afika noMandela wazoganwa khona asiwafuni siwabekezelele Mandela lo wasenyela amakwelekwele yabo nawo amakwelekwele kwathiwa hey labo baba benu bahlale emazweni ethu baze baganwa khona abanye amakwelekwele ebagcina bebezala ingane beyizalela ema-exile uvele kwenzeka lokho ngiyazi kwenzeka so ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde kodwa indabeni yama-health sector asikhulumeni iqiniso bakwethu kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni ukuhlangana nomuntu eshayiswe imoto mhlawumbe yakwaba hit and run uphuka umlenze noma uyaphusa phefumula umuntu ulimele awubuza igama awubuza isibongo uyamsiza umuntu ngiyikhwamara zachitheka lapha uthatha ucingo ufone ufonele ambulance noma ufonele police station ukuthi liphuthumane nangomuntu usaphefumula is a primarily health system that is gazetted by a World Health Organization and the international law and the general behavior of humanity ukuthi umuntu mayidinga usizo lwezempilo uyamsiza ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela ngakhulumi uyasizwa ngokwezempilo bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona bese buza kuthiwe for a record Mr. Sibanibani siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonele esekhaya eze namaniningwane yakho kodwa esesizakela umuntu kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakala nangokwempilo yebo baningi kakhulu nale goli nje u90% bathi u65% wamafayela abantu bangaphandle bathi ama-undocumented illegal immigrants benziwa yini uma bese batholele undocumented bebalapha bese beyobathatha bebafaka etruckini behambe emakubo ngoba phela uNomagugu akasebenzi kwa-Home Affairs akasebenzi kwi-military akasebenzi kwi-security cluster uprovide i-healthcare system which is fine for that yabo kokunye abheda kukho kunendaba nakho uyisanganele nje lokho kuba yisanganele yona if it's a political affiliate I don't care but ke thina all we need is a care system ngiyamangala ke ngenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu uthola kuphuma amathenda oqala nesikusho lokho ufuna ukusho nje ugcwala umlomo lokho hayi bafowethu hayi mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into uyithenda kaze ngiyihluphe ngisho ukuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-apply ithenda ngiyimpungushe nje phila engamazolo njengoba kwasho uMasondo ngidle ingxabo namazolo ngoba yini na I zoom in zoom out to these things fanele uhleke into engahlekisi kulento le uhleke into engahlekisi kulento wesibili uvume uvunyiswe okwesibili ucompromise and all people abanamathenda usibanibani wazi usibanibani kube linked akekho umuntu owathatha tender document wa-apply baningi abantu engibaziyo mina nabazihlobo zami begijima nama-tender document kuguga amathayi bethi siboleke imoto yenze ukuthi akaze noyedwa wakwawina
kushiswe impepho emakhaya kulalwe phansi kwabantu kuqhamelwe nama CV ukhishwe inkulu imali ingane igijimela kumasipala weTheku udu zifuna ukuqashwa lutho uzoqashwa ubani wasana nobani wasana nobani thandazela mahala bogogo emakhaya connection babo ukwadoti la ngithi mina ukugwazisa ne-corruption akavela uRamaphosa isayinele ibe semthethweni ngoba lezi zinto lezi lokhu dark and diving sibe sizazi senzeka kanjani senze uyithutha nathi siphinde sizenze izithutha ngihlala ngibheka phela nini noma yinga nje weqhaza mathe ngiyalibuza nje lalapha ama-CV udu kubantu aba 1 million only 2 people who can get employment just fair ngiyakutshela buka ngiyakutshela nakhona kuyoba ucile ishaya indukwini futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani ulike kubala Hlamuka hosi ubuyaphi kwa TV awukwazi ukukhuluma unjalo nje Hlamuka oqala ulimi ulikhuluma umlomo ngisho umuntu ekhuluma nawe futhi aphathe isambulela uthelana ngamathe awukwazi ukukhuluma uyaphi awuthumi ngani noma spokesperson resign wa resign enkampanini yakini yakho wa resign hayi ngithi mina weHlomuka ngithe mina baleje la amafayela ngicwanike kahle ngoba ukwazi ukukhuluma wala ngcono ngifundele phansi nami ngithola into ozongitolekela ukuthi kwenzakalani ngoba siyiphathele thina manje ingane zilambe kanje kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona kuyiqiniso okurongo kwenzakalile kuwe Hlomuka uwe thanda uxolo sabela ngiyimiza usibala mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emachunwini asikhuluma isikhulu la sikhuluma politiki sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa abantu ungangidumaza so manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja bese mina ngingenawo ama fact I was in overseas guys mind you I got international flu so now I'm waiting for a report ukuthi uhamba kanjani ngoba manje la vele lokwaZulu kuna parliament vele kwaZulu kuna qembe liphikisayo uphandle siphathele ngakho ke uhulumeni usezandleni zami ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho angibesabi laba ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwe Premier's Cup emhlathuza zavala iminyango ngathula ngayibuka nje kuye kulengisa itshebe lapha lesithi isiphihli lesi kuthiwa ulo umuntu omuhle kakhulu isebenzisa politics sathi I was declared as the #1 enemy of the IFP therefore I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka MEC ka Arts and Culture ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la ngithi mina bhukhela izingane amabhanoyi ngihambe ngiyohlangabeza izingane ezenza isport ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse, and drugs abuse, and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Anginendaba ke mina ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila le. Khona abantu abawuqhamuka. Ngiyazi mina. Khona abawuqhamuka. Ngoba nina ziphuphu inyamazane eqhamukela ehlathini anginibangisa emathendeni anginibangisa mina koko ngumane stame ingane lawa ethuka nibanga manje banga manje stame ingane esikoleni uthi ubani ozofunza ngaphi ingane ubani ozofunza ngaphi ingane nami ngifuna ukufunza ngapha hayi nami umfazi wami uyakwazi ukufunza ingane abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana akho ngisho opposition in this country because khuluna nabo phansi to yena woza la hlana lapha khonkotha ka mawuthanda. We don't have a country. We are in the mess of God. I'm telling you straight. We are in the mess of God. Tuli sesibuye kakhulu irobot
siyazi ukuthi you don't have absolute power as indonankulu, but ilegacy yakho, don't kill it, don't be corrupt, ngoba thina sikwazi ucorrupt. Don't kill the legacy of to be in the record, in the historical leadership. You are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina NC yeka lobugwala NC. If indaba ye GPU le does not work for you in this province, ihlulwa yini ukuyigaqaza phansi lento liyimele oba vele nenkinga zenu nahambe no regroup akabusha izama ukukhetha abaholi abaphilayo ibuyele ekhaya. Yabo ngoba mina ngiyabezenza abantu belwa nathi bethi indaba ye ANC fila kwasho wacima usalamalahle izigebengu sho wacima ohunta ufala nsene nomuntu ogxeka ijele ejele udodwe indawo abantu abaphakathi ijela nalutho indonga nje ungafanga ngisho inkonzo iANC mina ngwazi wami ayinalutho indaba inabahola basuke bephethe ngaleso sikhathi ngoba ngisho singavumelana manje ukuthi okay ANC fuck off, it's fine, but who else izolo uthathaphi ninike iphara laselipompo ninike ithi ninike bani MK silende ubaba lizoshona phi ngiyayibuzela ngoba abantu abamnyama bahlakazwa ngabomu once abelungu babona abantu abamnyama behlangana betholakala kathi bafuna uassemblisha bebe into eyodwa, then they make sure ukuthi bayahlakaza at all cost, bayahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikangizwe uphethe izwe njengamanje uzobuya ne report ethinta umkhanya kude uthula sizwe lapha emkhanya kude uyeke omasipala abaningi uyogxambukela ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala wasemkhanya kude ekubeni umdaka enza kahle umdaka so far so good ugadile nawe bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba bankrupt ongaholi ngisho abantu khona na iZululand na iMajuba na ulokhujana iJozini lapha wafaka khona inkuzi yami lapha nishayile ngoma andisisha le mali yabasebenzi engakubeka khona nkabi yami ukuthi ifile manje ngisezwa athi bathi hayi ulungi la komthonjaneni kuyabhetha abahola abantu Friday feel lo baba lo phethe iZululand njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni akhuza izakha kaxele uqhubeka nawo ama event velelwe ushembe velele ushembe amanga laba bantu bempintshana lapha la beguqe beketuke beze besuze lapha bethi bazobeka inkinga benqulile hayi kaza hayi unjalo nje umonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eFryhead umfana phetheni ubhizi yaphusha umhlelo wamcimbi ngiyawuthanda ngiyawusupporta futhi eMpumalanga didiyelo kamnandi lapha kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September ngiyawusupporta kakhulu ngathi ngaqhuba inkulu impumelelo lomcimbi ngoba uFaransini neRoots engibe ngiyisebenzela kakhulu la kuhlanganiswa khona inhlanga ezahlukahlukene ngoSpice wena ngithi zamaskandi ngiyibonile zikhona uzobe ngikhona kulo mcimbi phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC inyanga yabantu besifazane izoyivalwa ngegiyeli phezulu kakhulu kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena amaphinifa azobe khona amaphinifa is a dignified symbol of the woman the non-judgmental one, so asipheleleni siyobaseka abantu besifazane ngoba nani endobe ningekho lapho manibuya nibuyela kuliphinifa eMalawi phela liphinifa asambe siyolibuka apha futhi liphele iphinifa yes bese kuzoba impucuzeko ngawo umhla ka-30 nayo ikhona eThekwini sibese abafana bakithi bahlanganisa futhi banomlando omhla kakhulu iWorld Cup yomaskandi sibese ikhona
kube kuhle nje udele konke kazakwethu ngiyanithanda bafethu nami imini umongameli wenu imini inja yenu imina umotherfucker wenu imini isikrikri senu imini black American motherfucker wait wade kubukele inombolo ingavela ngaya yakuphapha kumuntu omdala ayisasuke le nto manje